mhlambe umehluko phakathi kwecollege elifana naleli ngoba ngiyanibona ukuthi ngathi ngaphansi komnyango neuniversity nani kuba yini umehluko uzosekhaya caceliseke. Oh okay kule policy ekhona nje esesisebenza phansi kwayo manje umehluko awusezukuba bikho ngoba yonke imigomo yokuba inhlaka noma yokuba sohlakeni noma isikhungo sezemfundo ephezulu sisebenza phansi kwama regulations afanayo so awusekho umehluko ubukhona lesasikhathi awetha ama college ama public colleges esenza ama short courses njengoba manje sesenza ama formal qualifications NQF aligned kusho ukuthi ngamanye amazwi nathi si accreditwe uSACA uHPCSA kanye noCHE laba aba accredita lama university esiwajwayele so ke umehluko awusezukuba bikho uzokhetha nje la yikho nami ngizoregister nje ngonyaka ozayo